So lena i-part 2 yakho ekufundisa ngamabhathini akwa XM app ukuze uma uyongena uthi uyatrader u-understand ukuthi i-system yakho isebenza kanjani njengoba ngichaza ngesizulu. Le video akusiyona eyokukunikeza i-financial advice kodwa eyokukusiza u-understand i-app yakho, so it's for educational purposes. Okay, all right, so let's get into it guys. So manje sizodlulela kuphi kula mabhathini lawa ala njengoba nibona mabhathini ala. So eliphi leli bhathini guys, sine bhathini elibhalwe 1M, yabona kuthiwa 1 minute. So uma ngilicindezela kuvela amabhathini ahlukene noma ama minutes ahlukene. Sino 5 minutes, 15 minutes, 30 minutes, 1 hour, 4 hours, 1 day, weekly, 1 month and 12 months. So iwona ama time frame esikwazi ukuwasebenzisa lapha kwa XM. So lokho kusho ukuthini guys, njengoba ngino 1M la, okusho ukuthi lento ebomvu ehambayo njengoba ihamba siyibiza ikhandlela, shuthi lizohamba for isikhathi esingango 1 minute, right? Uma kuphela u1 minute then uzobona kuzovuleka ini elinye. So ukuze uyiqonde lento engishoyo ake silibukele njengoba lihamba leli khandlela. Ngithi nali livulile, so njengoba livulile sizolibalela ke ama seconds, nalo ke selivalile asibala ama seconds aleli, sifuna ukubala size sifike kubani ku60 kuleli elivule njengamanje. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60. So vele bengicounter fast guys. So njengamanje ngilindele ukuthi livale at any time kuphinde kuvuleke elinye. There we go. So niyayibona ke le example ebenginibonisa yona isifezekileke. So ikhandlela lethu njoba kuthiwa i1M kusho ukuthi one single candlestick imelela i1 minute noma ivuleka ivale within 1 minute. So kusho ukuthi uma ngithatha uday sizothi ke manje ke leli khandlela elibomvu livuleka lize livale makuphela nini usuku. Livula ngo12 ebusuku midnight lize liyovala ngo12 or before 12 midnight. Yeah, so livula 12 midnight liyovala before 12 midnight. Yabo? Yes. So into ethi ayibe kanjalo. So nalana ku 4 hours okusho ukuthi eli 1 njengoba nje lokhu kuncane kangaka kuzohamba for the next 4 hours. Angithi yabo. So masithi ikhandlela livulile kusho ukuthi liqale la, livulile la, lazi lazovala kuphi, lazovala la. Uyayibona lonto leyo. So leli livule la phansi, lazi lazovala kuphi, lazi lazovala la. I hope ke ne understand indaba yama time frame, okay? Then bese siba nani? Siba nala okufakwa khona ini trend line tools. Ama trend line guys wathola kuphi? Ngaphansi kwaleli button, okay? Angeke ngisachaza ke into eziningi. And then lana sibe nani? Sibe nabo Fibonacci retracement, trend based Fibonacci, Fib channels. There's so much that you can use under Fibonacci, but popular kakhulu abantu abayithandayo ukusebenzisa ini ama Fibonacci retracement. Nathi ku MT415 sisebenzisa kakhulu iMT415. Kunama video engikhuluma kuwo nge Fibonacci retracement, so ngicela ukuthi wabheke. Then sibe nani? Sibe ne forecasting nama measurement tools guys. I'm sure nini babona abantu uma ngabe bezo measure for ubuy bekwazi ukuthi bayibe bathi long position and then bakwazi ukufaka into esifana kanje ukuthi iyakwazi ukumeasure ukuthi okay i-stop loss sami le i-risk yami and then leya kuzoba i-length yami yani ye-take profit yabo. Bese beyibeka kanje lezi zinto lezi. Angithi niyabona le nto leyo. So sisuke simejara ke ini i-risk ne-position imarket ezoyihamba, bese uzokwazi ukubona i-entry yakho ubane nani ne-take profit.
then kuningi guys engakwazi ukusebenzisa lapha ya. And then bese siba nani nama geometric shapes. Yeah, geometric shapes. Yabona sine brush, highlighter, arrow, there's so much. And then bese siba nani ne rectangle esisebenzisa kakhulu yabo. And then sibe ne part cycle. Ziningi guys, ziningi. Kuya ngawo ukuthi amapha amathuluzi wena othanda ukuwasebenzisa. Uma ufuna ukufaka ama notes uyakwazi ukuthi uzifakele ama notes wakho. Yabona lonto leyo. So uma ufuna ukuthi mhlawumbe uthi lana uthi okay, this is what my previous high yabo, then uyakwazi ukubhala previous high. Excuse my spelling. Angithi yabona lonto previous high. Yes. So then usuyazi ukuthi uma imarket ibuya la ikuphi yabo. So isiza wena ukuthi ukwazi ukukhumbula uma usebenzisa ini ama notes, ukwazi ukukhumbula ukuthi konje yini into obuyibonile lapha, because imarket emasehamba ingakudida uthola ukuthi usukhohle ukuthi bekwenzakalani. So ukusebenzisa ama text kuyasiza kakhulu. Mhlambe kwesinye isikhathi uyazi ukuthi ufuna ukusebenzisa ini ama icon, umuthi i-danger kule previous high ungangeni yabo, then uzofaka lobuso bakho uyazi ukuthi buzobe menisha angithi. And then sibeke nama measurements laphana, ama measures wakho. Abanye bayathanda ucalculate ama pips, nawo ama measurements abo ongakwazi ukuthi wasebenzise. And then yini eliphenye button engathi liyasiza, angithi yabona sometimes uye ufake izinto, let's say mhlawumbe ufake iFibonacci yakho lana uyifakile, angithi yabo mhlambe sengiya move ngiya ku 1 hour time frame. I'm just making an example. By mistake usuyayimove, usukhohle ukuthi konje bekuyiliphi leli khandlela ebengifake kulona, ngithi yabona. So to prevent izinto ezikanjalo uyakwazi ukuyilokha. So mase uyilokhile ayisakwazi ukumove iFibonacci yabo. Wonke amathuluzi wakho uyakwazi ukwalokha, futhi awubusakwazi nokuthi wenze njani uwa move. Okay. And then bese siba nani guys, sibe ne okay lena i-delete button nomqomo kadoti yabo. So I think lawo amanye ama button nje extra amnandi ukuthi ungawazi amanye wawo. Mhlambe let's say lana ubufakile iFibonacci okay, sorry guys, lana ngathi i-network ifuna ukungibhayizisa, but anyway ayihluphi. Ake sithi iFibonacci yakho buyifakile na iFibonacci uyayifaka, then okay, so then guys refresh the system, refresh. So uyifakile iFibonacci yakho, and then what do you do? Let's say we are ilokha. Sorry asifake futhi. Siyifaka iFibonacci, right? Then bese senze njani, siyayilokha. And then let's say la kula makhandlela ufuna ukubona ukuthi kwenzakalani yabo, ufuna ukubona ukuthi kwenzakalani, uyakwazi ukuthi uyifihle iFibonacci ngokuthi uthinte ini iso, and then ukwazi ukuthi uphinde uyibuyise ngokuthi wenze njani, uklikhe futhi laphana esweni. So you hide it, you unhide it, bayibize kanjalo ngesilungu yabo, but yasikho lapho asidelete. And then okunye engifuna ukuthi ukuqaphele lana ngeXM app sinama date. Uyabona lama date lawa abaluleke kakhulu guys, ama date lawa. Ithi ngenze so nginciphisa nje kancane ngoba ngifuna siyibone ka. Okay, nama date ancipha, it's fine, asikhulise. So nama date lana anginjwa manje yakutshela ukuthi okay, uma uhambisa abona lama dotted line wami la, uma ngiwahambisa phezulu kwamakhandlela ngiyakwazi ukubona ukuthi namhlanje i29 ka December, nayi lengikhuluma ngayo. I29 ka December namhlanje ngobani ngo8 ebusuku yabo, leli khandlela la ngo8, lele la nini la ngo7, lele la nini la ngo1600. Niyayibona lonto leyo. So lama date mangabe wenza i-back testing, then uyakwazi ukubona ukuthi leli khandlela la nini leli njengaleli mase wenza i-back testing uyabona ukuthi leli la nge29 2025 ngobani ngo2 ekseni yabo, khuluma ngaleli laphansi ngo2 ekseni yabo. Yes. So then bese siba nani ke, sibe nalamakhandlela, sibe nalawa eduze ka1H guys, sibe namakhandlela uyakwazi nakhoda ukusebenzisa different things. So kuzoya ukuthi wena yini le oyithandayo yabo, but la kwa MT415 ngizokufundisa kakhulu ngamakhandlela yabo, nane line. Uyabona uyakwazi ukushintsha amakhandlela wakho from ekubeni ngamakhandlela abe yini, abe yiline.
so ngicela ukuthi uunderstand ukuthi where do you get what, yabo. And then sibe nani nama indicators, maningi kakhulu ama indicators, kuzoya ngawo ukuthi imaphi wena owathandayo, then nami ngizokwazi ukukusharela ukuthi imaphi esiwasebenzisayo uma ngabe sisebenzisa ini lana kwa MD415. Ake ngenze nje for example, mhlambe ngithathe nje nangu la uAaron, yabo. No, athi ngingathatha uAaron ngoba uzoba complicated for you guys. Ngifuna just ukuthatha i-moving average. Where is the moving average? Sithathe i-moving average nginibonise something. So lana sinani, yabona sengino line la kuyilentuzana kuyi-chart lami. So mase ngifuna ukuyenza i-setting ye-moving average, ngizokwazi ukungena ngiyayithinta kuqala iveze lama bubbles lawa, yebo, ama bubbles lawa, then bese ngiza kuphi kuleliso. Mangithinta iso iyanyamalala, mangithinta iso iyabuya, I hide and unhide, yebo. Then bese ngiza kuphi kuma settings. Lana sino style, ustyle wami ngiyakwazi ukushintsha ngiyenze ini ibe ikhala, mhlambe ngishintshe ubukhulu be moving average yami ibe ku number 3. Ayitho yabona seyibonakala kahle manje, ibonakala kahle, yes. Then uma ngiya ku input, then ngiyakwazi ukuyishintsha, mhlambe uma ngithi ngiyenza u200, then mangithi okay, uzoyibona ukuthi i-position ye moving average yakho iyashintsha, yabo. Then uma ngithi yi1, then uzoyibona ukuthi i-position izoshintsha still nakya, yabo, isihamba namakhandlela kanje. So lezi zinto ke lezi izona okubalekile ukuthi uzazi, nokuthi uma imento yakho ikufundisa ukuthi zisebenzise kanjani, bese nawe phela wenza ucwaningo on top of that ukuthi ukwazi ukuzisebenzisa. Okay, then bese siba nani lapha guys, siba nali button lama alerts. Kune video engiyenzile ngikhuluma ngama alerts. Uma umuntu osebenzayo uyazi ukuthi mhlambe uma ngabe imarket ifika ku previous high, ifika ku previous low, ufuna ukuthi ikutshele. So if ungenayo ishow ukuthi iprice yakho imalini, ila usuzosebenzisa khona ini ama horizontal line. Mhlambe let's say uma ifika la ku high ufuna ukwenzana ungena for usell, and then uma imarket yakho ifika la ku low, mhlambe ufuna ungena for i-continuation yaka sell. Angithi yabona mawubeka i-horizontal line uthola ini inamba inamba blue, cause i-horizontal line yami njani i-blue. Ake ngikwenzele example, angishintshe i-horizontal line yami ngokwekhala ngiyenze ibe purple. Uyabona nenamba yami iba purple ukuze ikubonise ukuthi le number is linked to this moving average. Okay, so uma wenza ke ama price alerts, then uzoyenza based on this number with i-previous high yami ingu $4,546.18, i-low yami ikubani $4,297.48. So guys, I need you to understand this thing. It is very, very important. Okay, then sinayo ne camera la uma ufuna ukudownloada the image of this image lesikhuluma ngayo. So uyakwazi ukuthi uyishayele le camera yakho, then bese uyayidownloada image yakho, and then mawuvula ifile uzokwazi ukuvula ini lesithombe njengoba sinje. Lokho kuye kukusiza ukuthi usave information, ungadisturba ukuthi konje manje i-system yami isiyaluza ama indicators, angisazi ukuthi beyini bengibeke kuphi. So uma uye wa downloada i-picture, then uzokwazi ukukhumbula ukuthi okay, konje analysis yami bengiyenze ihamba kanje. Okay, that's the beauty of that. Okay, and then bese kuba yini lana, uma ngabe ufuna ukwenza ubuy, uyakwazi ukwenza ubuy. Ukwenza ubuy shuthi uma ngabe uyathenga inamba zakho izobe zi-green, uma ngabe uyathengisa then uzomela uklikhe ku sell, bese i-color yakho na iyashintsha kubonisa ukuthi uyasell. So guys, remember nginayo i-video ekhuluma ukuthi wenza kanjani ama-order, uthenga kanjani, uthengise kanjani emarket. So go to my YouTube page, Bongani Zungu official 1, ubheke khona uzokwazi ukuthola more information. Upart 3 wale video uzolandela maduze.